Igama is Nomfundoh. Ngisekhaya e-UMG. I'm with my family to celebrate achievements to amagama. I'm super thankful to my team UMG with Skinny Media, and of course you, my Mo fam, because we wouldn't be here if you did not stream the album. So i-success inkulu kakhulu, okuhle abolizela sibaningi, izibusiso kuyaqhaqa ama-gold ama-platinum. Wengenza kwethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Mina igama ngumsizi aka Nkosi Ade. Uma boqala la channel qinisekisa ukuthi ungaze subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiposta kuyona ke le channel. Wengenza kwethu sayibongela intokazi le Nomfundoh ukuthi idayise lapha ke. Wengenza kwethu igolide, wengenza ukuthi ishaya ke ne-platinum bekwazi ke iyasebenza ngendlela ke eyisimanga. Wengenza kwethu mina sengiphuma kanje.